Bafowethu sanibonani, igama lami ngumzwa bafowethu, njengoba nazi ukuthi ngizixhumachuma ngiyachumela abantu aba-1000 ngosuku bafowethu. Samankentshani ke bafowethu, niyazi ke njengamanje bafowethu sibhaleliwe futhi ukhona umfana osibhalele lana wasibikela bafowethu udaba lakhe, kodwa ke sizomnika ithuba lokuthi alibike udaba kunina. Siyathokoza ke bafowethu nanokuthi laphana ku comment section niyakhomenta laphana, niyasho ukuthi bafowethu niyasigqugquzela laphana. Siyacela ke bafowethu ukuthi nihlale nathi njalo ngasonke isikhathi, njengoba nazi ke bafowethu ukuthi amankentshani awahambi wodwa bafowethu, silungisa indaba ezibucayi kakhulu. Last week silungise udaba olubucayi kakhulu, namanje solungisa udaba olubucayi bafowethu. Sicela ukuthi nihambe nathi ngasonke isikhathi, nikhulume laphayana bafowethu comment section, niphinde futhi follow ipage laphana King Zoso News bafowethu, sizothokoza kakhulu. Angihambi ngedwa ke njengoba nazi ukuthi bafowethu amankentshani ahamba ngamabili, ngiphethe ungiba ngapha. Sanibonani babukeli bafowethu, siyajabula bafowethu, sibonile umsebenzi muhle, siyajabulela ama-comment enu. Cha niqhubeke njalo bafowethu, nisubscribe, niqhubeke bafowethu ni-comment, niqhubeke bafowethu nisigqugquze, niqhubeke bafowethu nisibonise lapha nalapha. Siyabonga. Hayi ke bafowethu, njengoba nazi ke bafowethu njengamanje kunodaba eseniphathele lona olushaqisa kakhulu, kodwa ke siyathemba ngamandla kaNkulunkulu nakho konke ke bafowethu ukuthi sizolixazulula ngendlela right lolu daba leli. Ukhona kumfowethu esihamba naye asamsodwa okuyena osibhalele, sizombiza njengamanje azichaza ukuthi ubani wakabani, usiphatheleni namhlanje. Mfowethu awusondele siza ukuthi usiphatheleni. Sawubona bhuti. Sanibonani. Siyaphila njani? Ya. Umfowethu ubani igama wakabani isibongo udabuka kuphi? Hayi umfowethu igama nathi wakamfeka. Mfeka. System. Awu suka. Awu uma emakhaya umkhaya impela. Hayi umkhaya. Umfowethu udaba lakho ke wasichazela, kodwa ke manje sesizofisa ukuthi uchazele abantu, ngoba phela abantu bona abalazi udaba ukuthi lumi kanjani. Socela uchazele nabo abantu ababukeli lapha ke mfowethu, kwenzakalani, usambele ngani? Yebo, udaba lami eqala esethenile mina ngoba ngidriver imoto. Kusho ukuthi ngelinye ilanga ngathi mangidriver ngasuka ngishayisa imoto yethu. Kusho ukuthi manje ibona mangishayisa imoto yalo ayikwangazi uzwana kahle la senengiphuce imoto yami. Sure. Manje imoto yami njengoba ngiphucile nje ngizabile ukuthi ngisabile ukuthi ngiyilento ngiyibike ekhaya. Ngaphinde ngazama ukuthi mhlawumbe ngiye emaphoyiseni, zama ukuthi ngiyibeke emaphoyiseni lelo daba, kodwa manje ngisalindele emaphoyiseni yabona ukuthi bengisize nanokuthi ngibuyele emsebenzini ngisebenze. So bengize kulina bafethu ukuthi ngizama ukuthi ngikusize mhlawumbe malana nalodaba ngoba ngazi ukuthi ngiyasizana enkingeni esiba kanje. Mana-ke mfethu, ngifuna ukuthola la wathi uma lethatha indlelani imoto ona la kuphuca noma mhlawumbe lathi lifuna ulungisa imoto, kwenzakalani, lethatha kanjani imoto yakho? Kusho ukuthi la wacasuka yena kakhulu, kusho ukuthi wasengiphuca imoto yakho. Hayibo, akho phela umuntu onemvumo ukuthatha imoto yomuntu. Uthini mayiphuca, wayithini emlonyeni? Ukuphucelana ufunani kahle kahle, yini inhloso yokuphuca imoto yini? Kusho ukuthi ke ngicabanga ukuthi kwacikeka mhlawumbe hlala sikhuluma nanokuthi nanokuthi wabuka ukuthi mhlawumbe ubona ukuthi ngeke ngikwazi lapho ukuyilungisa imoto yakhe yabo. Kusho ukuthi waseqinisa nje wasengiphuca straight wathi uyayithatha imoto, waseyithatha kanjalo. Mana-ke mfethu, ukuze athathe imoto wena wanqaba ukulungisa imoto ngesikhathi ekwenzeke ezigamekweni, wanqaba ukuthi imoto uzoyilungisa noma wenza kanjani? Angiqabanga ukuthi ngizoyilungisa, ukuthi ngasho ukuthi ngicela nginike isikhathi ukuthi ngizame ukuthi ngithola imali yokuyilungisa imoto. Asho ukuthi angizwa kahle yena, ubona ukuthi okungcono imoto akayithathe nje kanjalo. Hayibo. Yo. Manje ngoba ngisho nje ukuthi udaba ngizamile ukulibeka emaphoyiseni, ngisalindile nakhona manje ngakho ngithi ukuthi ngcono ngize mina ngicela ngilungise ngoba ngisazi ukuthi kuphi engakwenza. Imoto inayo truck? Imoto inayo truck. Awukwazi ukucabanga ufuna abantu ba truck? Ngeke ngazama nakhona ngabuka ukuthi kusho ukuthi kuba late. Ngabona ukuthi nini engcono mhlawumbe engathi ngashesha ngoba kwabona laba kusho ukuthi kunemdandi samele ngichaze izinto eziningi indaba zemoto. So ngase ngibothi ngcono kunini mhlawumbe kuzoshesha. So isikhathi singana lento yenza
sona isikhathi usuphelile mhlawumbe ngisho 2 months. Imanga mfethu uma uyibuka la angithi uyakwazi ukuyibuka efonini. Ngiyakwazi ukuthi kusukela eyithathile. Iyahamba imoto noma imile uyayibona imoto nje bese ithathile nje khona la isebenza khona iyasebenza iyasebenza futhi yo unesiqiniseko ukuthi iyasebenza wena yini ekwenza iqinisekise ukuthi iyasebenza yes bengisazobuza lo iyona i-track ama ngisuke nge-track ifoni imoto ihamba indawo nje okuhlukahlukene iyabonakala ukuthi ihamba isukaphi iyakuphi ugcine nini ukuyibona ngigcina ukuyibona izolo ebusuku yo so ke manje mfowethu thina-ke yini into ofuna sikusize ngayo thina mina angazi ukuthi siphi sona isixazululo engaba naso but nina mhlawumbe ngingakwazi ukuthi mhlawumbe ningikhulumele nayo mhlawumbe kube nokuzwana kuba khona mhlawumbe ukuze ngikwazi ukuthola indlela ukuthi mhlawumbe ngilungiseke wena ufuna imoto yakho noma mhlawumbe ufuna ukuthi ukukhanda imoto yakhe lo baba lo ufuna imoto yakho back ufunani okunye yona imoto ngiyayidinga back ngoba ngisebenza okunye kwesibili ke ngingazama ukuthi mhlawumbe ngizama ukuthi ube nendlela engathi ngingamkhandela mhlawumbe imoto yakhe ukuthi khona indlela engamkhandela ngayo uma ukuthi ufuna ngimkhokhela imali ngokungcono kube khona indlela mhlawumbe isivumelwano esingebe ngaso mhlawumbe hey bafowethu lunzima ngibalolo daba mfethu manje imaphethu ngifuna ukuthola la ukuthi kahle kahle unesiqiniseko sokuthi wena awuzange mhlawumbe uthi imoto akayigcini uzokwazi ukukhokha awuzange mhlawumbe usho lonto kuyena usucela mhlawumbe imoto akugcinele yona uzofika usuyikhipha ngemali noma uvesana wayithatha yena ngendlunzula wangakunika nethubo lokuthi uchaze nanokuthi uzokhokha kanjani ngazama ukuthi ngichaze kusho ukuthi kwangangizwa sengisho khona imoto washo ukuthi wayithatha ngendlunzula akazange ngendlunzula zangabe nje nakho ukuthi uzongizwela noma kanje cha wavela ungidonsa yonke imoto ngazi imoto yakho una amaphepha emoto yebo manje pho amaphoyisa kuthiwani bese ngoba phela uma unamaphepha emoto uyamazi umuntu owenze lento othatha imoto yakho ngongekho emthethweni kuthiwani mufika namaphepha emoto ngithe mangikhuluma namaphoyisa ngabona ukuthi indaba bayidonsa kude and into engiyibukayo i-owner leli bafu so i-owner laziwa kakhulu umuntu so ngeke ngabe nokucabanga ukuthi mhlambe bayamazi lo muntu ngoba ngisho ukuthi i-tracker si-trackile imoto sayibona so kwabona mhlambe bayibonile i-tracker kodwa manje mhlambe nabo base side lakhe lo ngoba bayamazi lo i-owner laziwa ngicela ukubuza ke bafo ugcine nini nje ukumfonela lo baba mhlawumbe ukhulumisane naye uzehlise nawe ukhulumisane nje naye umcele uthini futhi yena mawukhuluma naye 2 days back ngikhulume naye ngithi ngizama ukumtshela ukuthi lapha kunemali engizama ukuyihlanganisa wathi na akafuni ukuzwa izitori zalokho yabo yena ufuna le mali ayifunayo uthi malini ayifuna ngayo ufuna imali engaphezulu 400,000 hoyibo ngilungise wena so mana bese kanti la kahlahle ngifuna ukuthola ukuze afune isamba singase imali kanti imoto yakhe yayilimele kakhulu yona yalimali imoto yona yalimala elimala kakhulu yona yalimali imoto angifuni uqamba manga noma ngeke kuphela ngazi manje ukuthi iziphi izinto ezalimala phakathi kwemkhoza azange ngitshele lutho ukuthi lokho nalokho mhlawumbe kuyiphatha ukulimela yebo yena into ayishilo nje uqhamusa ngitshela ukuthi angikhiphi imali ukuthi kwizinto ngizithola imoto phela uthenga imoto entsha phela uthenga imoto entsha straight ke 400,000 nkulu kabi lo mali futhi yibo hey no lo muntu ngiyacabanga ukuthi una number yakhe kumele simfonele straight sizama ukuzwa ukuthi mhlambe ukhuluma kanjani uthini yena wena kukho konke imali mfethu ngiyaqinisa umbuni wethu ukuphululima kukho konke mfethu lokho kwenzakala konke lokho sitshela kona ngabe kuyikona lokho sitshela kona yebo akukho mhlawumbe sifihlela kona akukho mhlawumbe wena njengamanje ayitwist inkulumo into eyenze lokho sitshela kona kuqondile cha lokho ngitshela khona nje uqondile ngiyiphendula manje ngibalekela ukuthi ngiyakuzwa ukuthi yabona into esho ngiyayizwa mfethu but angifuni uma sesifika lapha ama sesitshela esinye story sesifika lapha sesithola isurprise uyayibona le nto ngisho yebo ake so ngifuna ukuqinisekisa lento sitshela yona iyona na mfethu nanokuthi imoto ngempela ibiza wena amaphepha emoto unawo ngoba sikwazi ukuthi masifika lapha asifike namaphepha asifike nokuthi masifika back to imoto akuyona yakho sobe sesithinzi cha ayakuzwa bafethu lokho ndikusho kodwa mina bengize ngoba nginenhloso la kimi ngoba ngidinga lesizo so angikwazi ukuthi ngivele ngiqhamuke nestory ngakho ngifike nganichaza una inamba yakhe lo baba ucingo lakhona futhi ake sizame ukumfonela lo baba mfethu sibone ukuthi
Uthini? Ongiphe inamba yakhe. Ngesibona ukuthi uthini lo baba. Ngabheka nje ucingo lwakhe ngizama ukuthi Ngoba mfowethu kuzoba inkinga ngempela yabona makuwukuthi lento oyikhuluma la kuthina mhlambe yena usezokhuluma ezinye izinto okuhlukile nalokho Yasilimaza thina. Yosilimaza thina. Leyo nto lethina leyo nto ngoba yasilimaza. ikhatha nathi ngempela ndoda ithi 072 Mana ingane. ungayimemezi phela. Ngimemeza. Sho. Hey, Futhi kunzima futhi. Manje mfowethu awusho imoto ni le. Siyaringa. Yebo sawubona baba njani Yebo ngiyaphila ukhuluma lapho. Yebo siyaphila baba ukhuluma noNathi baba lo okuyena Uthathe inamba yami. yebo baba uNathi lo baba owashayisa itekisi lakho baba ngemoto yami Yena ufuna kumina ngoba ngakutshela bathi ufuna malini ngemoto yami. Yena ufuna usonayo le mali angifuna. cha baba ukuthi bengifisa ukukhuluma Yena echazayo. yebo bengifuna Bafuna usekhona imali. cha baba imali bengakayihlanganisi yonke le Khuluma nawe. Hayi nje sikhuluma nawe. Hayi sikhuluma nawe bye. baba ngizozama kodwa ukuthi ube khona esikuzamayo noma uhalf wakhona nje Ahlanya lo baba. sayicima manje ngoba ngishilo bafethu ukuthi inkinga ila kuyena ukuthi nifuna le mali eseyifuna ke manje ngoba imoto afuna uyidedela Mhlamba ke ngizama mhlamba manje ngimfonela khuluma mina. Hlobo lolu lemoto mfowethu leli vele. sine iToyota Toyota. yeah Toyota Othi ngizama ukukhuluma naye bafethu ke sizwe. Ngeke. Mhlaza yini? Bana lokho sibona azokushadisa kanjani. Yebo sawubona baba. Bayikhuluma naye. Ukhuluma noNgiba baba la. Ngibaba phela. Ungiba baba osebenza amankentshane baba. Kuhlangana bakhetshana mina Ngicela ukukhuluma nawe ngicela ngiphe isikhathi sakhe esincane baba ngicela ungizwe. Ngithi mina umfowethu la unathi usibhalele wachaza udaba lakhe indaba yokuthi imoto yakhe cha baba ngeke le mali oyifunayo inkulu kakhulu umfowethu Hlaza lensizwa bafowethu. Hlaza ngempela ke lensizwa. Uyabona ke manje usefuna ukungibasela ke kwayimina. uhlobo lale moto ihlobo lwamanje ufika iToyota Starlet Toyota Starlet yayinjani idamage kuwena yayinkulu yakhe yalimala kakhulu yona idamage yabakhona kumina ngaphambili kodwa akubanga kubi kakhulu ngakubini kwaba kubi ngakuyena manje Sho. bafowethu bafethu ngiyabona udaba sibhekene nalo lukhulu kakhulu luthanda ukuba nzima njengoba nibona siyazama ukuthi simfonele ubaba uyasichitha bafethu ufuna le mali ayifunayo bafethu zamankentshane sizozama bafethu hayi kusizozama soya kuyena lo baba ke siyombona face to face bafethu asazi siyohlangana nani asazi ngisobhekana nawo bafethu but sicela sambe nani siphelezele bafethu ke sizama ukuyomsiza uNathi kodwa mina ngimthembisa ukuthi imoto sobuya nayo le mali ayifunayo lo baba ngeke ngeke bafethu siyacela futhi namba nani siphelezele imoto bona isizobuya nayo bafethu sizozama bafethu sohluleka khona kodwa nje imoto yakho mfethu siyamthembisa mfethu imoto yakho futhi sobuya nayo ukuthi kuyokwenzakalani asazi Ayona but kodwa kubuya nayo imoto mfethu hayi sobuya nayo sobuya nayo ngempela imoto. Akwazi. Makuwukuthi kodwa konke lokho okukhuluma kuyiqiniso ngapho ufuna usiqinisekise usikonke lokho ositshele kona kuyikona akukho mfethu ukusifihlele kona iqiniso ngaba mama bafethu siyabonga cela ngihambe nathi ke manje bese siyabonga ikhale mama kade ngicheck amafoni ngicheck la phone ni tracker Yeah. Ima ithini lapho mfowethu? iyasho ukuthi kukhona nomgwaqo lo mgwaqo lo Okay. wasishona nje qonda straight Alright. lapha khona nje kulo mgwaqo lojikana Lana yabona ukuthi ngathi izindlu zomntaka ba. double check kahle efonini ngoba phela yabathi sesilungile la Sesilungile la. igama buka khona nami lo ngithuswa lokho ukuthi phela ithini lapho ubuthi sibone lapho yona iyasho nje ukuthi khona
la. Ya iwona lo mgaqo mfowethu. Ubani phela vele yini? Uphela vele. Phela vele. Wona lo sikhuphuka ngawo. Akunama security nje kuvaliwe la. Zongenana indawo zakhona. Hayi boku. Bafethu kuyagadwa. Kodwa ngoba Yagadwa la. Kodwa asambe. Siyaphezulu ukuthi kumele sikhuphuke. Singena la. Asiyilapha ema security. La security. Isisiza ukuba nje saqonda straight. Sawona futhi nomgwaqo. Now Pavel Road. Nakhona kune security futhi. Injani siyangena la? Ya siyangena la kuthathi ku left. Siyangena khona kune security indawo yabelungu ngempela. Kadiwe, yagadwa la. Ngwini kadiwe ngempela. Sanibona. Madoda. Kadiwe ngempela. Ayi. Khona sesiyafika ngicabanga ukuthi Ithini mfethu lapha? izinyana nje ngicathe. Imoto ayidumi kodwa ayisukumi. Isathela la ikhona. Yabo ukuthi 2 minutes. Ikhombisa ukuthi imile la ikhona. Nabani? Waku zazi inhle indawo la hey. Yini ona ngomngazi. Hey mfethu. Indawo kanje. Lo muntu uyaganga lo ngoba nje umnandi mfethu. Uyasangana mfethu. Ngoba nakho manje mfethu usabantu abamnyama basichaphazini India uyimuntu omnyama. Omnyama lo mzwa. Konje simfonelile. Omnyama lona ongiphilisa kabuhlungu ntona. Usengijwayela amandiya enza lezi zinto. Bese ngalungisa. Mfethu mina ngibuye ngaboni bafethu uthi ayinamba abantu. Ngicabanga ukuthi siyadlula manje. Siyadlula manje. Ikhomba la. Isikhombe emuva nje ubusudlula. Okay jika lapha ngiba. Isikhombe emuva. Number 12 lapha. Jika lapha ngiba sibuyele emuva. Number 11. Le number mina ngibuye ngaziboni. Now 10. Sibuyele emuva. Uthi ngibona mfethu. Umgwaqo uyagcina nala. Madoda. Sibuyele, kanti fanele sibuyele emuva. Kahle ngibukele lokho nje mabanga. Ngiphatha kabi lento mfethu kade ngempela ngithi ngizabuyisa indaba ngiphatha kabi ngempela ukuthi hayi Ukontroleke ke ndoda masifika. Ngiyazi umoya uphezulu. Hayi ngihlisa umoya. Ungasagijima Wena nje konfonsana zelo kwakona ukuthi fanele iglisi makusomfica. Somfica. Kodwa ngoba ngibona itrack uma check imoto ukuthi segcikile. Ithini ke lapho mfethu? Sesiyafika. Sesifika lo muzi lo. Ngathi yayolo isho la. La? Ima ungabusahamba mfethu. Khona la? Uthi spire ayicela futhi sesilungwini la sikwazi ukuthi angisisheni nganje. Ila. Bafowethu sesifikile ke manje. Bafowethu ngokusasabile bafowethu ngabona location isikhombisa ukuthi khona la. Bafowethu shuthi iwona umuzi lo. Ake sizame sinokhe cause sesilungile la ukuzama ungena nimi kanjani. We, qola ekhaya. Kwenziwani la mfethu? Iyachofoza lento. Ithuli lento. Ithuli. Uhlangana nje enkulu. Kami sebezikha. Qola ekhaya. Hey. Atha komuntu la. Hey. Cabanga ngathi ngayibheka futhi kuspeed uyasebenza. Iyasebenza. Mina ziyangishaya lezi zinto angizazi phela mina lezi zinto lezi. Hello. Hello. Come on. Koto.
bafethu mani ungalokhozi. Angikushaya igate mina la. Pusha phansi. Asazi phela noma khona inja la noma khona. Mhlambe ihuthi ngeke isebenze mfethu. Qoqo. Onangu sisi. Oh. Linjani sisi? Hayi. Angizwa. Zamela ukuchofoza la. Siyaxolisa mas. Sacela bandla ubaba wala ekhaya. Awusacela usondeleke sisi. Ey. Cela ubaba labafika mina. Sicela ubaba wala ekhaya sisi. Akekho ubaba ngiyaphuthume. Awusese okwazi lapho kumfonela. Kamera khoyani. Hayi khohlwa lokhu sisi. Simanye yakho sicela ubaba la ekhaya nje. Khona encane soyikhuluma naye. Sine interview naye. Akekho ubaba. No lalela sisi phela sisacela wenza indlela ukuthi Ubaba akekho ngiyaphuthuma. Ikamera futhi angazi ukuthi yani. Angithi ngisho siyacela sine interview nobaba wakho. Ukhuluma ndaba. Ngekwazi ubaba akekho. hayi sisi siyacela sisi. Ngisho sisebenzisa intercom Sorry sisi. Sisi. Hayibo. Khona abantu bala ekhaya banjani bafethu? Yibo bafethu. Sike sithini? Uyamazi lo muntu awumazi? Cha ngiqala ukubona. Yo. Bafethu. Bafethu, hayi ngiyacabanga ukuthi bafethu kuyomele sizinze khona era bafethu sicela nihlale nathi sisazohlala. Sizozama kodwa ukusuka la njengoba lengane ithi iyaphuthuma sizozama sibone ukuthi kwenzakalani ubaba khona akaqhamuki yini. Yeah. But bafethu lizoshonela namhlanje sobe sisitholile imoto lokho siyakuthembisa. Akona soyithola ngempela le moto. Sizomele silale la sizolala bafethu samankentshana siphela umoya. Ngiyacela bafethu nihlale nathi. Yeah, ngesibona ukuthi so ngicabangayo newethu uthi sami sobhanga ngaphandle ngoba kuyagadwa la. Oh, ya uqinisile. Ngingazini inkingeni yabo. Ngaze kube khona kulanda manje. Sengicasulwa nayilo sisi mfethu yini manje waye engasathendi mfethu kanje kanti abantu bala banjani? Futhi abantu balaba nje bonke. Lungile bafethu cela siphume la sobuye siphume. Uthini Ngibona ngathi ihamba la kwemgwaqo. iyona le Iyona le Uthe Starlet? Starlet esimhlophe ngempela ngathi iyona le Unesho mfethu? ngathi iyona ngempela. Ivimbi. Ulungisa babuwayo. Ngeke yasiba iyona ngempela. Iyo le kamoto. Hayibo Sisi. wonalani. yebo sesiphele sapho. Hawu nina futhi. Yeah. Sizona ndale moto. Iyo le moto. Namaphepha le yami. Eyami le moto. Wesisi. Le moto eyami. Size kuyona ke le moto. Yamfowethu le moto. Le moto wena ukuthatha ukuthi yakho le moto. Sezwayilungisa ngisho ulungisa baba wakho le moto. Kwenzakalani? Ukuthatha ukuthi yakho. Kamera wenzelani ngakamera. Cela ufanele ubaba wakho kumtshela bakho Yes. ubaba wakho manje umtshela Sizothi siyayithatha ke le moto. Le moto le yami. Ngizomtreknisha mina animazi ubaba. Animazi ubaba. sihlangana baba Animazi Unesho ubaba. iyona le. Ulandelelani? Animazi ubaba wami nini? Animazi umthola kahle. Umthola kahle. usebenzisa ngoba baba Yes. simfonelile samtshela Le moto siyayithatha baba wakho namhlanje. nakho behlaza imoto sesithatha besona Ngiyaphi namakamera? Siyapha amakhamera sizothatha imoto sisebenza ngawo amakhamera le moto siyayithatha manje. Mfone umthetha akafike la. uthi imoto asiyayithatha Iyona le. Iyo le futhi ngidinga ukhiwa khona. Ngicela ukhiwa khona. Ngiyakuthatha Ngicela ukhiwa le moto. Lo king ibade ngithekela. Ngicela ukhiwa wami imoto. Ngicela wale moto yami. apha amaphepha le moto Ukhiwa wami. Nenkinga lana abantu bangivimbi. unawo yena amaphepha le moto Unabo. Nenkinga lana abantu bangivimbi. Ukhiwa wami. Mungamlwisi. Hello? Imoto yami. umtshalo uyihlo ukuthi sifuna ukhiwa imoto Imoto lena Igora zuthuza ngibhala hayibo imoto yami leyo bamuthenga Ukhiwa wami imoto yami. unamaphepha le moto Unawo yena amaphepha Ngiyakune. manje le nto enzenziswa yini imoto yakho unawo amaphepha emoto Mina awuthona amaphepha emoto manje ngizoyenza lamaphepha Na amaphepha emoto, na amaphepha emoto. ngizoyenza lamaphepha emoto. Na amaphepha emoto. Apha wakho. Apha ngibona wakho. Apha wakho. Ngicela ukhiwa imoto yami. Yini manje?
Yini? Wenini? Hey, fusak. Kwenzakalani la? Yini inkinga yakho wenzani? Ubani wena? Nina noba nina. Ubani wena? Noba nina. Awungeke ongidedele. We baba. Sifuna ukukhuluma no Wait. Ima Yini inkinga yakho? Angizile kuwena mina. Angizile kuwena. Come on. Hey baba. Come on, guys. Come on. We're the creature. Come on, guys. We're the creature. We're the creature. Come on, guys. Bafowethu,
ngekugcine bona laba bantu njengoba nibonile imoto ukuthi sibuye nayo nansi imoto kuyimanje ngiyayilandela manje imoto ngekugcine bona bafuna imoto sibuye nayo iphephile ngesizwe ngalabantu Woza ngala mfethu, woza ngala. Usijwayela kabi lapha. Woza ngala mfethu. Bafowethu njengoba nibonile. Sikuthwalile. Sithwala umzimba obukhulu kakhulu ke bafowethu bawadabulile amaphepha emoto. Kodwa le moto nayi. Ngayi imoto bafethu sibuye nayo ke bafowethu iphila. Ngibonile besibuyisa bathi imoto sibuye nayo bafethu. Bafethu niqhubeka njani isibhalela mankantshane bafethu. Bafethu uzuzunjani? Ngibonga kakhulu bafethu, ngibonga kakhulu ngizwa ngijabulile ngihappy ngempela njengoba ngitholile imoto yami. Ningisize kakhulu bafethu ngicela ukuthi nakabanye futhi niphumelele basize bafethu. Ningalifihli usizo lweni nenze short ngiyabasiza ngempela. Ngibonga kakhulu cishe besidubula nje befuna ukusibulala. Kodwa ngisabila ngakho nje sithola imoto ibuyile imoto. Ngiyabonga kakhulu amaphepha emoto yami. And bathi bafuna kwasekhulu. Kodwa ngibonga kakhulu imoto ngitholile. Cishe safa bafethu ngibonise kuma namandiya bafethu awamapelwane. Bafethu siyabonga saqhubeka njalo subscribe bafethu. Yes. Sanithanda bafethu amankantshane la bafethu kuningi bafethu sesibaningi basiza. Kuningi bafethu ngiyosidwana nabo bafethu ngiyazibonela nani. Yes. Bafethu ngiqhubeka bafethu nisupport niseke bafethu. Yeah. Siyabonga bafethu bafethu ungakhohlwa ukusibhalela laphana bafethu ukuthi noma ngabe uluphi usizo obhekene nalo ngoba ungathiwa uskenyiwe imali indodle engakanani sikhona thina sizoyilanda leyo moto ngenkani ngomkhulu. Bafethu amankantshane awahlehli Yes. sokuba sisize bafethu.